ngiphumule ngipheleliswe ngafaka bingesandla sendoda engenandaba. Ngitholeni ngihlalise ngentombo waphoqa ukufohla isibasi kababa wangishiya ngidangalathile. Okungcono yenzani ubulungiswa nikhulula umoya wami ngafaka bingesandla sendoda ingenandaba. Unembeza nesiqu semvelaphi yami sathathwe ngangithi uzongifikela kanti uzothatha ubugolide bami. Ngangimemeza ngiphebeza ngihebeza ngifuna usizo. Akekho wafuna ukukhulula umoya wami ezweni lobumnyama. Isiqu somzimba wami sase singasasweli ngoba ngangela ngaphakathi. Ngase ngiyinto ebhodla umlilo. Ngicela nikhulule umoya wami. Nitshele ondlebe sikhanya ilanga. Abathi abukho ubufakazi bokuthi ngafa kanjani. Yimina ophethe ubufakazi nginobufakazi obuphelele bokuthi ngafa kanjani mina mina angibudingi obunye ubufakazi. Ngicela mase nithole iqiniso ningakhali kakhulu ngakhala kakhulu ngisaphila. Ze ngiphumule ngipheleliswe ngafa kabi ngesandla sendoda.